Lana ke basitshela ukuthi asisebenzise completing the square ukuze sithole i-root yale quadratic equation y equals x squared plus 40x plus 280. Ukuthola i-root kuchaza ukuthi asithole u-x uma u-y u-0. So lokho kusitshela ukuthi sizothi ke yonke le equation yethu equals 0 nje besijwayele ukwenza. Uzobona kodwa into engikhuluma ngayo ukuthi usaxakekile kancane. So sizothi 0 equals, yabona lokuchaze lokho kuphela ukuthi sithole i-root 4x squared plus 40x plus 280. Uma siqala la siyabona ukuthi singathi wonke lama values ngawa divide ngo4 ukuze sithole i-square sethu la. So 0 ke equals x squared plus 10x plus 10x plus 70 plus 70 ebese awusingishiye isikhala sami plus 70. Yeah, ebese ke lesikhalo uzobona mase ngiqhubeka ukuthi ngishiyeleni. Ngoba phela sizokwenza lento yokuthola ama-factors enumber ukuze sikwazi ukucomplete le square. So u10x kumele sithole inumber ukuthi i-product isum yayo u10 ebese i-product kuzoba u25 ngoba isum 10 divided by 2 5 squared 25, yabona. Sothi 10x plus 25 ebese ke negative 25 plus 70. So mesiqala ngalanga kwesokunxele isandla la ku x squared plus 10x plus 25, yabona sekuyi perfect square le. Sizothi ke x plus 5 squared ngala ebese ngoba u5 squared u25, 5 plus 5 u10. So sithatha ama factors 5 no 5. Angenzanga la ngenze nje emqondweni nami lento yokuthola ama factors. Bese ke u-negative 25 plus 70 usinika negative 25 plus 70 noma 70 minus 25. 70 minus 20 50 minus 5 45. Yeah, so it's get 0 equals x plus 5 squared plus 45. Ebese sisuka lapho sizothi ke sizothi uma siqhubeka sizothi negative 45 minus 40, yabona minus 45 ko babili amacele bese sizothi ke negative 45 ngakwesokunxele. Negative 45 equals negative 45 equals x plus 5 squared plus 5 squared. Ebese ke singathi kushuthi sizo square root kumabili amacele ebese i-square root ka negative 45, square root ka negative 45, square root ka negative 45 sizosinika i-square roots ka x plus 5 squared. U-x plus 5 squared sizosala no-x plus 5. Kodwa yabona ukuthi angeke sikwazi ukuthola i-x value ezosixazululela le equation ngoba i-square root ka negative 45 asenzeki, yabona. Ngakho le equation ngeke sikwazi ukuyenza kanje.
ngakho impendulo yesizothi ke no real roots to yale quadratic equation. Awekho ama roots angempela ngasatisfy i quadratic equation yethu. Impendulo yethu ke leyo.